Monday prepare. I think bekuba u6 ekuseni. Ubhuti wami angifonela. Angitshela ukuthi ubhuti wami akasekho emhlabeni. Salwa naye nosisi wami, saluma wami. Udlala indima enkulu kakhulu kumina. Nawo amandla but bebona kumina ukuthi kuna something engakwazi ukuthi mina ngikwazi ukuthi ngishintshe ikhaya ukuthi kube right because mina naye noma nginayo kababa ikhaya lababo wami bekhona osisi bami nami nabanye but emakhaya la ngibuya khona eMzumbe la ngishiyo mina naye ngasho ukuthi ithina abantu sesibheka ikhaya. So bhuti wami njengoba ngade ngisho ukuthi ubonile yena ukuthi ngingakwazi mina ukuphusha ngethande lami lebhola ngiphe uNkulunkulu sikwazi ukuthi sishintshe ikhaya yonke into ibe right. So ngazo zonke isikhathi uyangikhuthaza ongikhayi support noma ngidlala ngadlala kahle uyakwazi ukuza kumina athi hayi bafa awudlalanga kahle lapha yini inkinga bekumele ngakwenze kanje angiguide lapha ngadvise bangalula but ke bhuti wami yona yonke into angitshela ukuthi hayi ndoda kunzima ngiyazi but impilo iyaqhubeka kumele ubekezele yabo uzoqhamuka nokuthi wenza kanjani uyabuya uze ekhaya uyaqhubeka uyadlala but ke akhuluma nobhuti wami ngamtshela ukuthi hayi bafu ngiyacela mfethu ukuthi umngcwabo uhlehle ube Sunday ngikwazi ukuthi ngiyodlala ngidlalela ubhuti wami nami emva elizwe because of ibhola nabo elithanda bengisupporta kakhulu.